Bazalwane, sengilimalile la, u-anti usangizamela indwangu yokuthi angibhandishe bazalwane. Eyi bazalwane, usevele wangisika lo mese, kodwa-ke bazalwane kuzoba right manje. U-anti usangilungisela nansi indwangu la ezongibhandisha. Hhayi bese-ke bazalwane, hhayi kuba right-ke bazalwane. Angithi siphumile ey'bhedlela bazalwane, siphumile kodokotela. So hhayi u-anti wethu uyibambile leyo department, makukhona olimalayo nje ubeselungisa-ke indwangu bazalwane, siyenze ibhandishi bese siyaphola siba right bazalwane. Inkosi isekukho masibonge. So bazalwane, siyabonga ukuthi u-anti uyalungisa ngapha indwangu azongibhandisha ngayo. Amen. Ya, uyangilungisela u-anti la. Kuthiwa mama angithi fafa kancane nosawoti bazalwane. Amen. Siyabonga. Awuncanezi. Hallelujah, Basho bazalwane. bani? Ya, u-anti uyangisiza la. Oh, sisi kusenzani? Bengithi ngisike i-oxtail bhuti wami. Oh, sisi wami phephisa. Kodwa ngithemba ngicela basenzele amakinati manje sisidle inyama. Makinati. Awukhona indwangu. Ya, ize wacela. Sicela kwani Noma noma sidla ngale. ama-chips nje ama-snacks. Ya, noma yini man. Anti. Hawu bakithi senidla ngaki inyama. Ye, ngiyabangana nami. Ngiyaqala-ke into enje. Hayi odwa ke hayi angisazi. Sesithi sika manje inyama. Hayi Hayi, bazalwane, bhuti wami sicela usizakale. Okay bazalwane, ubhizi u-anti wami la. Ayisasuthisi-ke Engenza manje. kamnandi kanjani Nkosi yami, ngibhandisha kahle, uvala nje kahle wonke umuntu. Amen bazalwane. Siyayibonga inkosi. Thina nasembusweni sinawo amanesi bazalwane embusweni. Sinanhlobo yonke nje bazalwane inesi lasembusweni. Ngicela uliveze bazalwane anti wethu. Amen bazalwane. Afethu yazi u-anti bazalwane. Uzongibukanisa nje. U-anti bazalwane manje makuthi uxakekile ugijima kuye. Anti sekulimele ngicela Angibhandisha manje bazalwane. Seku right bazalwane, siyayibonga inkosi. Amen.